Ukhuzani uzibophezela ngokuphekisa bonke abaculi bakaMaskandi abazoganwa. Iyathutha inkampani ekhiqiza ugwayi eMzansi. Izindaba zezoso news sifundela uSiphiwe Ntombele esesitezi sawubona mbukeli. Umculi kaMaskandi ogama lakhe nguKhuzani uMfokampungose uthembisa ukuphekisa bonke abaculi bakaMaskandi abazogana kusuka njengoba eseganiwe. Lokhu ukuveze njengoba kade bevakashele omunye wabalandeli bakhe okunguWelile Mchunu. uKhuzani uyachaza. Ngikhuluma ngisho isiqoko. Ngikhuluma ngisho ama-earbud ngoba ngifuna ukubonga kakhulu abantu abangenzele khona. Baqhubeke bekwenze nakwabanye kodwa nami ngiyasho ukuthi umculo ozogana aMaskandi izosikhipha isipheko ngiyebophezela. Idolobha laseTshwane seliqalile uphenyo ngaphambi kokusabalala kwevidiyo yowesilisa obehamba neloli liqoqa uDoti emalokishini obonakala ephusha umgqomo kaDoti ngonyawo wakabi endaweni yaseLanewood. Uhlangane nezimbila zithutha ongumdabu waseNdiya okukhalwa ngokwedelela amakhasimende akulesi sitolo asebenza kuso iMaize eGreytown. Uthena isadelela watholana nomama wamjikijela ngesikhwama abemdelela ngaso eze wasilahla phansi. Ulimo oluqinile nokushaya okubonakala kule video asikukhuthaze neze. Kuxwayiswa umphakathi ngezikhukhula ezinamandla niyacelwa ukuba ningaweli emfuleni njengoba sezidlule nemiphefumulo eminingi. eMzumbe endaweni yakwaMadlala eMagogo ngaphansi kwamasipala eRain Nkonyeni kutholakale isidumbu sikaSinethemba Ngcobo obefunda ugrade 10. Iyona ke imbukiso lebafethu ekhombisa ukuthi kusisa udluleka kabuhlungu kanjani bakwethu. Kacelakala ukuthi beqaphele konke lapha enhlala khona. eLimpopo kuphoqelekile ukufika kwendiza ukuzotakula abamenzayo. Uwela kanzima umphakathi waseJozini eMzinyeni eMkhwambuzi njengoba behlasele izikhukhula ezigcwalisa imifula namabridge abawela kuwo mabeya eMkhwambuzi Clinic, eMdladla High School kanye nase Holy Family Primary School. Izona ke lezi ingane ewela bakwethu ibridge leli ziyahlukumezeka ingane nalo kusasa sazi noma zizoya esikoleni bakwethu asazi noma zizoya kwazona lezi ingane lezi. Ngizeveza phansi buka ukuthi kubi kanjani ziwela ebridgeini kubi izo lezi ingane ewelayo lezi ngoba uyibona nje ziyawela zisuka esikoleni. Kwananko siyabonga kuba uthisha omkhulu umsibi ingane zesikole akayilokhuzana. iBritish American Tobacco kwi-BAC ivala isitshalo sayo sokukhiqiza ugwayi eNingizimu Afrika ngenxa yokwanda kokuhweba ugwayi ongekho emthethweni. iBAC South Africa ithi izoyeka ukukhiqiza ugwayi owenziwe efactory endaweni futhi izovala ukuphela kwesikhungo sayo sokukhiqiza ekupheleni konyaka. Le nkampani ithi ukuhweba ngogwayi ongekho emthethweni kuye kwathinta kabi imakethe yendawo. iBAT iqinisile ukuthi inqubo yokubonisana ngokusemthethweni nabasebenzi kanye nezinyunyana ezithintekayo iqalile namhlanje ngokuhambisana nesigaba 189A somthetho wobudlelwane babasebenzi. Inqubo yokubonisana kulendeleke ukuba iphele ngoMarch 2026 ngokuvalwa okuphelele kwesitshalo sokukhiqiza okuhlelwe ukuphela konyaka. Siguqa lapha ezanamhlanje ezihambe phambili siyakuthembisa ukuthi sizobuya usukeni lakusasa sisikuphathele ezinye ezihambe phambili osukwini. Ungakhohlwa ukulike, ukucomment, ukushare. Inkosi mayithele umusa. Amen.